Sanibonani ke sikezoke sibheke ke sicaphune lapha nalapha evikini njengoba sizama ukusiza ke kakhulukazi kweindaweni la kukhona khona ama distributor amasha njengalembuzo ophuma eMaritzburg kwenye ama distributor yethu ubongiwe uyi customer lakhe ke lathenga iproduct la ihlanganisa or la yenza ngobisi. Makhasimende wethu amahle kubalekile ukuthi uma uthenga iproduct ulandele iminingwano nemigomo yokulungiselela leyo product osuke uyithengile njengoba nazi ukuthi sinama products amathathu ama capsule mpesu instant ene moringa bese kuba inomo mpesu powder kulaba besilisa. Kubalekile ukuthi uma unikezwe iproduct neproduct inendlela esebenza ngayo buzisisa ukuthi ngabe le product isebenziswa kanjani, ngabe iprepare kusasele isikhathi singakanani, izinto okubalekile lezo ukuthi uzazi. Yebo siya understand ukuthi mhlambe kukhona abantu mhlambe abangenawo WhatsApp mhlambe la sizokwazi ukushare khona ama video ukuze uzokwazi ukuthi uqonde kahle ngoba siye sixhumane kakhulu ngama video ukuthi how to prepare impesu ngokuhlukana kwayo. Uma ke uthola mhlambe unenkinga ukuthi mhlambe awuna WhatsApp uyafona nje kuphela ikhona inamba esuke ibhaliwe ephaketheni lema products wethu impesu.